Kinibingelele babukele emakhaya ohlelweni lwenu elithanda kakhulu elibizwa ukuthi Cutting X. Igama lami nguWele aka Lewe. Thembe ukuthi ningene kahle unyakeni omusha u2026. Well, namhlanje ngikaMadampane endaweni yaseNtuzuma. We got a letter from Umam Anonymous. Umam Anonymous ukhala ngembamba uthi idliwa kakhulu kule ndawo. Imbamba ke into eyaziwa njengesiphuzo sabantu abadala. Kule ndawo ke akuhambi kanjalo. Imbamba iqinisa kakhulu ebantwini besilisa abaneminyaka engu-18 kuya ku-35 okuyinto ekhalisa kakhulu Umam Anonymous leyo. Kanti ke nawe mbukeli bawukuthi ngakeni iyadliwa imbamba and uyafisa ukuthi size sizobona, ungasibhalela in-email usendele lapha kwi-email address yethu ithi cuttingx95@gmail.com. Kanti ke ngizotwala istrati ngibone ukuthi kwenzakalani la kaMadampane onjengamanje asibabone. Ngiphinde nginamukele babukele emakhaya kusawuyena uWele aka Lewe. You are watching Cutting X. So I've managed to get ubhuti. Luckily uhlala ngakhona ngala and imbamba uyayiphuza. Ubhuti wami ngisacela utshele babukele emakhaya igama lakho kanye nesibongo sakho iminyaka yakho. Oh, mina igama lami nguSiphesihle wacebisa. Ngina 25 ngazalwa ngo-2000 January 18. Oh wow. Ibirthday yakho namhlanje? Umhla 18 namhlanje. Yeah, it's the 18th of Jan 2026. Shuthi phela ibirthday yami. Happy birthday Siphesihle. Sengathi inkosi ingakugcina. Hey, maye ngakhohlwanga. Uyacabanga nje msakazi waye mina sengikhohlwa ukuthi umhla 18 namhlanje. Oh, you must be a busy man. So, indoda ngabe isebenza phi? Msakazi, uthe wena wenza i-research ngembamba. Hayi ukuthi ngisebenza phi. So ufuna ngisho ku TV manje ukuthi angisebenzi. Sithi isiZulu engakhali ifela embelekweni. Angeke uthole umsebenzi ongawufunanga. Akusiyona iflu. Okay, ngiyasebenza. But ungangibuza ukuthi ngisebenza phi. It's private. Mpeshu my bro. Namanje betha ufuna ukungifaka esipanini kanti inenzima ngokugeza idumbu. Msazi, angena umpheshi. KuMasper. Was umpheshi Masper? Ugrand bastard. You are famous around here. So, how is your dating game? Yini le. Angwadlali mina ama games. Lutho. Ngithi ume kanjani kwezemjolo? Hey baba, asijoli la siyaphuza. Siyaphuza non-stop. Umjolo into yahlule uRich Foster la bako Bold and the Beautiful. Ngini ke mina ngihlala kaMadampane. Siphesihle, sengizovala bhuti wami. Ngabe uyazibona uyeke imbamba? Lutho, ngingayekela. Mana ke mfowethu. Wena ungayiyeka intombi ingawonanga nje ngalutho. Cha. Uzobekelani ke mina utshwala? For the best Siphesihle, una 26 kodwa ngase una 40. Mana ke mfowethu, uyangijaja? But anyone can say that. Awona manje, subukisa ngami manje kule TV yena. Bukisa ngami. Siphesihle ngibonga isikhathi sakho mfowethu kodwa sengathi ungayiyanga ngempela imbamba. Wena uyadakwa wena, fusek. Babukele lezi moto ukhame ungayindawo njengamanje yasini lapha na kuWele studio sifunda ama comments silalela ama voice notes then I'll be back. Sibonge kuWele lapha endaweni kaMadampane. Ngibingelele babukele emakhaya ohlelweni leli elithanda kakhulu elibizwa ukuthi Cutting X. Igama lami nguWele aka Wele. The best presenter alive. Namhlanje ohlelweni lethu we're going to be talking about imbamba. As we've seen uWele talking to one of the guys
oyiphuzayo imbamba laphana endaweni yakaMadamfana. Abanye bathi fruits, abanye bathi isiqatha, abanye bathi imfulamfula. You gonna tell us ukuthi nibiza ngani ngakini. Uyazi ke mbukeli ukuthi you can write us on Facebook or send us a voice note on WhatsApp. Without wasting any time, let us go straight to voice note number 1. Hit me up, my producer. Ngibingelele kwa-Cutting X. Mina-ke imbamba ngiyiphuzi. Olwami nje udaba luthe ukuhluka. Khula, ubhuti kababa besimbiza ngomkhulu. Sasitshela ukuthi umkhulu impela kanti lutho. Ubaba omncane. Sathola sesibadala ukuthi nakhona akuyena umkhulu unje imbamba. Umsayiphozi lo, danke msakazi. Qhubeke njalo Msayiphozi. The legacy is still gonna carry on. Sibonge kakhulu ngesupport. Asambe seku voice note number 2. My producer, asambeni. Wena sibuka ufuna ukhokha imali yami ngempela. Yazi, makuphela i-Cutting X ngiyeza lapho ngifuna ukuzokushaya. Oh, isixolisa babukele emakhaya. That voice note was not made for i-Cutting X. My producer, hit me with another one. Molweni phaya Cutting X. Ndingovuyani. Ifani yami ndingucukane. Ndisemoti. Msasazi imbamba iselwanyane apha. Abayiseli bayayitsha. Nokuba ilanga lingaqhanti ubhobhoyi. Uvuyane Monti, ndiyabulela msasazi. Awu siwaneni madoda, uvuyani insizwa. Uthi uvuyani ngisho ngathiwa likhipha umkhovetsheni. Stile bazoyiphuza imbamba. Asibuyele kuwele lapha endaweni yaMadamfana simuze ukuthi usiphatheleni. Sibonge lapha estudio. Kusawuyena uwele aka Lewe ngisekhona endaweni yaMadamfana eNtuzuma. La sengisola omunye ubhuti and luckily nawe uyayiphuza imbamba. Bhuti wami unjani? Ngiyaphila msakazi kunjani kuwe? Ngiyaphila nami bhuti wami ngisacela utshela ababukeli emakhaya igama lakho nesibongo. Oh msakazi mina amagama ami nguEnzo Kuhle, khaya lethu Xulu. Igama lakho uEnzo. Hayi msakazi, umama kuphela ongibiza ngoEnzo. La endaweni ngibizwa ngokuthi nguNobilita. Okay, Nobilita. Awulona it's okay, right? Hayi, ngina 27. Ngazalwa ngo1999 December 31. Mabesho bathi kwakusebusuku. 31 December 1999. I-date of birth yakhe ngikhumuza inkalakatha apha eMandoza. Mana-ke msakazi, uqonda ukuthi uma ubona mina ubona inkalakatha? No, i-date of birth yakho engikhumuza inkalakatha, not wena. Ngobani? Inkalakatha nje iyona ngoma yasifaka ku-2000. Ubani uMandoza? Aza ngikwazi ukuthi uphikelane ukuthi it's okay. Uyiqale nini imbamba Nobilita? Cha, ngiyakuzwa lokho. Ubani uMandoza? Hey Enzo man khohlwa uMandoza. Uyiqale nini imbamba? Msakazi. Ngibuza ukuthi Wasibu, ubani uMandoza? Omunye umjutata esenzang lapha nestopini. Kuthiwa wahlonisa unyaka ngo-2000. Oh loyo. Hayi inkalakatha leyo. Uyangiphetela. Cha msakazi. Imbamba ngiyiqale ngo-2016. Ngangenza ugrade 10 eMandla Nkosi High School. Mana ke bhuti Nobilita imbamba nesikole kubhalansa kanjani kwaphela kuhlezi kuzophasa kodwa? Msakazi kwaphasa yona imbamba. Kwasikole sengisiqedanga ngoba ngathi ngifunda ugrade 10 kwase kuyimo bheka ikhaya. Bhuti Nobilita ngathi usiqambela amanga la. Awushongo wena ukuthi umakho kuphela ukubiza ngoEnzo. Wayesekephi ufunda lo grade 10? Msakazi. Angiqamba manga, owami umama ublind kakhulu. Ublind ngani umakho? Abone emehlweni. Siyanimukela babukele emakhaya. Igama lami ngingugudluka. Welcome again mbukeli kusawuyena uwele aka Lewe njengoba usuzuleke la nginobhuti ubhuti ugudluka. Uyaphila kodwa ngana kwethu. Ngiyaphila kakhulu ugudluka. Bafo leli lika gudluka ngabe likhona kwi-ID? Hayi lutho mfowethu. Lelo gama ngaliphiwa zinsizwa. Mina amagama ami okuzalwa nguOkwethu Hlelo Kuhle Zondo. Ngina 25 iminyaka. 25 like 20 plus 5. Yeah, 25 bhuti wele.
kanti imbamba ifakwani? Hayi-ke webhodi thina imbamba siyayiphuza asiyenzi wena ngoba usiyazi ifakwani ihenisi. Hayi wegudla ungayike lapho. Uyabona lapho ungayo kuya kodwa ngeke ubuye. IHennessy is bigger than imbamba. Oh hayi okay qinisile. Alright. Ngiyizwe kuthiwa i-background iyayi-influencer i-future yakho. So sibuyele nje emuva. Kudluka ngabe nibangaka ekhaya? Hey yazi msakazi lo mbuzo wakho utricky. Angaze ngizinike ngempela isikhathi sokuthi ngibale kodwa ngakutshela. Number 1 ugogo. Number 2 ugogo omncane. Number 3 umalume bami aba u4. Umalume uSiqinzi, umalume uMkhonzeni, umalume uAmos, bese kuba umalume uJohn. Kube zingane zika malume uMkhonzeni ezu4. uSnow, uSne, uSni bese ke singamkhohlwa uSinunuza. Akukapheli lapho. Uxolo futhi kudluka. Usni, usno, usne. Amagama abantu lawo. Yebo msakazi. Hawu uSinothando, uSinikiwe, noSinembali. Amagama adume kanje nawazi. Ya, angikwazi kodwa ke qhubeka. Konje ngciniphi? Bese ngimbalile malume uSiqinzi. Ya, busumbalile. Okay. uDorothy, uAnti omdala, uGladys, uAnti omncane. Bese kuba noAnti omncane kunabo bonke. Kube uAnti uSikhadi Gadelina. Bese kuba osisi bami aba u3. Nabo abanezingane nga3. Usungabala ke lapha itotal emsakazo ungitshela utholani. Hayi baningi kakhulu angifuni ngisho ukuzama. Into engiconcerned ngayo manje ukuthi bangaka abantu abasebenzayo because ka-Cutting X asibona abantu abathanda indaba kuphela. Siyathanda ukuthi sisize la singasiza khona ngomsebenzi. So bangaka abasebenzayo ekhaya futhi kudluka. Bobabili umalume uSiqinzi nomalume uMkhonzeni bama security. Okay, asenze kanje. Asivalelise emakhaya bese off air sihlala phe kodwa lakho sibone usingasizaphi ngomsebenzi. Hawu, ngajabula msakazi. Uyazi phela ekhaya sibaningi masidlule ofu siyawugrade. Ngiyadlala, savalwa straight kwakuliwa kubangwe isinkwa. Hey babuyela, akaphethe ukudluka. Aze senze nje, asinibone ku episode elandelayo. Njengamanje asihlale ekudaba la kudluka. Next episode babukela.